Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela usukwini la izolo abasolwa akubekwa ukuthi bathumba izingane maqede bezijove bese bezibulala bezigciye amalungu omzimba. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Bashawe kanzima maqede bakhalelwa ngamasongo kaSigonyela abasolwa basebekhathazile ngokujova izingane endaweni yaseThekwini maqede bezibulala bese bezigciye amalungu omzimba. Lesigila mkhuba kubeka ukuthi izolo ngazithuba zabo 3 ntambama ku West Street ngaseholisi kubeka ukuthi zibonwe umphakathi zizama ukubamba ingane zethi zayijova. Umphakathi ube usuhlaba umkhosi maqede amaphoyisa abathelekela abe eze bafaka induku maqede bababamba bakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Lesigameko ke abantu bebelokhu bekhala ngaso ezidukweni ezedlula kuba kunabantu asebekhathazile ngokujova izingane maqede bezibulala bese bezigciya amalungu omzimba. Bafethu ke ngaphandle ukukhuluma kakhulu ake ngidedele ivideo uzibonele ungathi uzwe ngentatheli eka YouTube.